قال حدثني أسامة بن زيد قال قلت يا رسول الله لم أراك تصوم شهرا من الشهور ما تصوم من شعبان قال ذلك الشهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وهو الشهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Umngane ongcwele u-Usama bin Zaid uNkulunkulu athokoze ngaye wabika ukuthi wathi kwisithunywa sikaNkulunkulu ukuthula noxolo makube kuye, "O sithunywa sikaNkulunkulu, angikaze ngikubone uzila ezinyangeni ngendlela ozila ngayo kuSha'ban." Waphendula wathi, "Leyo inyanga ephakathi kwaRajab neRamadan, le abantu abangayinaki futhi inyanga lapho izenzo ezinhle zethulwa kuNkulunkulu wezulu nomhlaba. Ngakho-ke ngiyafisa ukuthi izenzo zami zethulwe ngenkathi ngizilile."